Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwesimanje sikulethela zona indaba ezifika ngaso ke isikhathi. Uthisha ke wesizwe kuleli class lakhe ke usevele ke wabhonka yena ke uMayogathi usephenduke ihlaya ngempela ke uMayogathi lapha ke einkundleni zokuxhumana ngesithombe sakhe lapho ke afake khona ke ibhantshi noma ke ijazi ke elikhulu ke kunaye. Uthisha ke wesizwe ke usevele ke wahlekisa ngaye lapha ke einkundleni zokuxhumana mbukeli nansi ke ivideo ke yakhe ke uthisha wesizwe ebhoka kanzima noma ke ehlekisa ngaye ke lapha ke uMayogathi. Nansi ke ivideo bese ke mbukeli uyehla uya lapha ke ezathi comment section sizwe uvo lakho ukuthi ngabe ke kuyahlekisa na lokhu okwenze uyena ke uthisha ke wesizwe lapha ke eklasini lakhe ngokuthi ke ahlekise ngaye ke uMayogathi ke ibliss mbukeli. Nansi ke ivideo ngushiya nayo siyabona. Uhlanganiswa yini wena nejazi? Cha ngani kuyabanda vele seqala ubusika kodwa yini ehlanganisa wena nejazi? Ungathi uzazi kahle ukuthi awukho umuntu uzosukela inkuzi malanga nje ejazi. Manje usuthi oloshe kanjena kwenziwe njani ke manje? Kwenziwe njani? Thakathi bani? Hayi apha ngithanda ukungikhulumisa mina. Khumula into egqokile. Ngithe wonke umuntu akakhipha umsebenzi wakhe awubeke phambi kwakhe ongawubhalile suku. Ngilandela into staff room wena. Khumula into egqokile bakithi yazi. Bona wabona yini? Tatile.